Izindaba ze1KZNTV zifundwa nguSiyabonga wakaduma sanibona yamkela nazi ezihamba phambili. Isihluku elunywe yizinja zaze zambulala. Bahlomlile abanye abaseka UMKHIZE kanti ke bahlala ngobumnyama eMgungundlovu. Asahambe thukizanya namanje amalungu omndeni wakwaNgema emasangweni empangeni emva kwesigameko sokulunywa yizinja kwelungu lomndeni laze lashona. Ekhuluma nethimba lezindaba le1KZNTV oyilungu lomndeni uNosipho Mdletshe uthi isimo abeyisona umufi uAndreas Gemfunga Ngema obeneminyaka ke engamashumi 56 ubudala sishayisa ke ngovalo njengoba izicubu zomzimba wakhe bezingasaphelele futhi ke ngasabonakali. Lo mndeni unxuse noma ngabe ngubani ongawusiza ukuze bakwazi ukufihla ngesizothu umufi kwaziseke akekho osebenza kuleli ekhaya bebephila ngemali yempesheni kamufi. Zisalokhu siqhubeke njalo isigameko zokuhlaselwa kwabantu yizinja kuleli ikakhulukazi lezo zohlobo lwe-pitbulling. Esigamekweni sakamuva wesilisa wasemasangweni kwesakabiyele empangeni enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal uhlaselwe izinja washona nokusolakala ukuthi yilona lolu hlobo oluyingozi lwezinja. Umndeni wakwaNgema uthi isimo abeyisona umufi sinyantisa igazi njengoba ezinye zesicubu bezingekho emzimbeni ngendlela belimele ngayo. Etholakale eseshonile emgwaqweni la kuthiwa khona ulunywe izinja akwenza ukuthi sikhole ukuthi ulunywe izinja ingoba sithole omunye owayethi uphuthuma emsebenzini naye owalunywa izinja owasinda ngokuthi naye wancika ngodonga zamluma ukuthi izinja la enyaweni wazama ke ukuhlengeka waze wavusa umakhelwane bamsiza wagcina bemphelezela umakhelwane themba methi bamphelezela umakhelwane ilaba athole khona umalume ukuthi umalume uselele phansi akasekho ufile icubu ezinye zomzimba ayisekho ulimale kabuhlungu kakhulu umalume akabonakali emzimbeni wakhe unamanxeba nje maningi yonke indawo la ebusweni nje akabonakala kunembobo nje engayazi enhlukumezayo kakhulu engakwazi ukubekezela ngayo. Nakuba kungaziwa ukuthi lezi zinja zakwabani ezimbulele umnumzana Andreas Gemfunga Ngema oneminyaka engama56 kodwa abanikazi bezinja kule ndawo bavakashele lo mndeni banikela ngemali yesoso elinganiselwa ku1700 ukukhalisana nalomndeni. Kulomndeni akekho osebenzayo njengoba bebephila ngemali yempesheni kamufi. Banxusa noma ubani ongabalekelela ukuze bakwazi ukufihla ngesizotha kanjalo nangamatoho omsebenzi kubantwana abakuleli ekhaya abangasebenzi. Abanikazi bezinja ke bagcine befikile la bafika no1700 bafike bakhala bakhombisa ukuthi bayasikhalela nabo futhi abazi noma izinja zabo ngempela ezenzele umonakalo kodwa ngoba banazo izinja bathe bayasikhalela ngalo 1.7 nakho lokho ngibonge kakhulu ngendlela abazehlise ngayo uthina sibancane sibongile asikweyanga lokho abakhiphile ukuthi kuncane sithethe nakukhulu ngokuba nabo ngendlela abahlukumeze ngabo babona ukuthi bayaphaseke kabi. Angazi ongakwazi ukusisiza njengamanje umalume noma bengimjoyinele emshwalensini kodwa khona imali ezophuma okukhulu kakhulu okubuhlungu la ekhaya akusebenzi umuntu nami uqoba ngisebenzi abantwana bonke abala ekhaya basebenzi bebephila ngemali kamalume lo behola impesheni manje nje angazi kuzokwenzekalani ngoba akukho umuntu osebenzayo ongakwazi ukusisiza kakhulu mayelana nabantwana ongasithathela noma oyedwa ke kungcene kube khona umntwana oyedwa osebenzayo kunobelile kunononto siyacela makukhona onetoho asiphe itoho. Emva kwalesigameko lomndeni uthi usunokwesaba njengoba lezi zinja zikhombisa ubungozi ngokuthi sikhiphe umphefumulo welunga lomndeni. Nje into okuthiwa yinja nje ngiyayisaba bengivele engathanda ukufuyinja ngisho ikade bengalifuyile kodwa nje into okuthiwa yinja ngiyayisaba namanje ngisho ngiyibona ngiyayisaba uhlobo lwezinja ziyasabisa izinja lezi ngoba ngisho nje ukube nakwazi ukufika mhlawumbe ngangisengidideke ikhanda kube ngangikwazi ngabe mhlawumbe nagcina nifikile ngabe nibonile ukuthi umalume namanje izolo ngoba bengimbona ngoba ngikhala nje hayi ngomkhala ngoba mhlawumbe indlela alimale ngayo kube uyishonele mhlawumbe ngabe ngiyakhala okungcono kunalokho angilali angikwazi ukudla akudleki ngendlela umalume ayiyona ngoba ngisho nje ebusweni akabonakali uzubona ekhanda mhlawumbe lokho akwasala khona umzimba nje wonke kangibali kunama incebancebu uyabona ukuthi izinja lezi eziyingozi kakhulu emphakathini kwangafanele ifuyo.
Khona manjalo kwesinye isigameko esifanayo owesilisa wasedlangezwa empangeni uPhilani Luthuli naye uhlaselwe yinja yakamakhelwane ezidlulela ngendlela yamshiya ethungwe ikhala nasengalweni njoba ibisho ukumqeda. uLuthuli uyachaza ngokumehlele nangemali umnikazi wenja azimisela ukumkhokhela yona njengesinxephezelo. Emcimbini ngalunywa yinja kamakhelwane ngakudlula ngomgaqo kwavuleka igate kuphuma imoto ihambisa umama wakhona emsebenzini kwaphuma inja yazongiluma la engalweni ngayikhuza yawa nami ngawa yawela kimi yazongiluma la ekhaleni ngathathwa ibona bangise clinic ngafika eclinic batshena ukuthi bazongidlulisela ngizodluliselwa esibhedlela ngilinde ambulance kwafika ambulance engithatha ngisesibhedlela bayazi labantu abangilumise ngenje ukuthi akunayo imali yokubuya banganginika ngisho imali yokubuya ngase ngayiphiwa umuntu engamazi imali yokubuya ngabuya kanti futhi lenja engaqali nokungiluma ngabuya ngesonto ekseni sahamba saya kubona labantu babuza ukuthi bengikhalise ngento engakanani ngathi mina 5000 bakhala ngathi 3000 bakhala bathi bengaba bona no 1.5 kwawona lo 1.5 ngizothola amanconzo ngeke nguthole kanye abanamali. Ngakolunye uhlangothi lona wesilisa uthi le mali abathembisa ukumnika yona incane kakhulu njobe ecishe waphuma umphefumulo ngenxa yenja yabo kanti futhi uthi uyohleze nesibazi ezingapheli. Ngibonga ukuthi yangibamba la ekhaleni kuba yangibamba emqaleni mhlambe ngabe ngashona. Umuntu mangabe ngawutholi lo 5000 mina engiwufunayo ngoba lo 1.5 phela into yokuthenga ingubo zami ngoba ngona kwelelwa inguma agqoka into ezimhlophe manje zonke zibovu igazi lo 1.5 nje ufuna nento engekho ngoba phela mina ngizohleli nginje noma iteshi seyingasekho ngizohleli nginemakhala nje angalingani kanje. Kuzokhumuleka ukuthi inhlangano isizwe Kupole Foundation isanda kuphakamisa ukuthi lezinja ziqedwe emphakathini ngenxa yobungozi bazo kulandela isigameko zakamuva laba besihlasela khona abantwana. We've heard of a number of attacks involving children. We analyzed the situation. We looked at many other cases elsewhere in the country. Then we concluded that it's time for government to intervene. But we are not advocating for the culling of this breed. We are saying to government they must consider castrating all males and sterilizing all female pit bulls. We want it banned with immediate effect, but of course, government has to take time to ensure that it's removed from the society. Abanikazi balezinja sebethola okukhulu ukugxekwa ngokugcina lolu hlobo lwezinja. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uThabani Maphumulo empangeni. Umhlaziyi wezepolitiki eNyuvesi yaseMpumalanga uKhanya Mvilakazi uthi ukwesekana nokubumbana kwalabo abebeseka uDokotela UMKHIZE kwinkomfa yokukhetha ubuholi kuKhongolose kubasizile. Engxoxweni ke ekhethekile neziko lezindaba uVilakazi uthi yikho kanye lokhu okwenze kwabonakala iningi labebeseka uMKHIZE ohlwini labangama-80 abanyimenyezelwe ke ukuba yingxenye yesigungu esiphezulu kuKhongolose. Iqembu likaKhongolose ligcine lwamemezele amagama alabo asebeyingxenye yesigungu salo esiphezulu abebhekwe ngabomvu. Okuqaphelekile ngalolu hlu ukukhonya kwalabo abebeseka owabengungqongqoshe wezempilo kuleli nobegaqale esokuba umengameli wakuleli uMKHIZE. Umhlaziyi wezepolitiki uthi ke iqhinga lokuvota ngokubumbana kuze kube sekugcineni kwalabo abebeseka uMKHIZE kubasebenzele yize yena engalibonanga elidlalayo kwesobumengameli. I think what iCamp Yazweli did very well was to always consolidate numbers zabo. And core yabo was very strong. And then ubuka core of the Ramaphosa faction, which was very ikadihlukene ngendlela eyiningi. So
isifundazwe nesifundazwe kade sinamagama abo ekade sifisa ukuthi abantu bangene kwi-NEC so kade bengavoti ngokuhlangana as compared to islate sazwele ekade sivote ngokuhlangana ngisho noma umuntu kade bemfuna ukuthi abumongameli akangenanga kodwa bakwazile ukuthi bafake iningi labantu abakade bekwislate sabo kwi-NEC because of that core voting. Phakathi kwabathole amavoti amaningi yiloyo obengundunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uSihle Zikalala, uMduduzi Manana, uMdumse Ntuli, uBheki Cele, Senzo Mchunu, uZweli Mkhize kanye ke nabanye. Okunye okugqamile ngaloluhlu ukungabonakali kwababandlela ndawonye ANC afana ke nekhosathu kanye ne-SACP. Labantu abadlelana kanye naye ANC abakwazi ukukhankasa ngaphakathi kwe-ANC lokho iyona kuphela into ebalimazayo and lokho kukodwa akusho ukuthi umfela ndawonye usuphelile kodwa sekuchaza ukuthi akuthathe enye irole so khumbula ukuthi bona abantu abakwi-SACP abakwi-NEC of the ANC yini abayenzela i-SACP are they as active with-SACP politics as they are in ANC politics and the fact ukuthi bakwi-NEC ye-ANC lokho kusho ukuthini ekukhuleni kwe-SACP o nayo ikhosathu as lokhuza inhlangano nabo abantu be-ANC are they invested kwikhosathu are they invested kwi-SACP noma baba invested uma sekufike okhethweni ngale futhi kwalokho sokhumbula ukuthi ngeke ube nomdlolano obuhle nomqashi wakho kodwa umqashi wakho akakunyusela imali kodwa lowo muntu loyo then sits kwi-NEC ye-ANC has direct access to the president has direct access to i-Minister of Finance but bayahluleka uku-influencer i-policy ezokwazi ukuthi yenze sure ukuthi abasebenzi which are their core constituents ukuthi kube ibona abantu abazozuza out of lo mshado khona. Uvilakazi uthi ke yize loluhlu luhluke kakhulu kunobelu kade lukhona lokho kakusho ukuthi ngingalindeleka ushintsho ikakhulukazi njengoba ke iningi labakhona amava abo ngokunqubomgomo engaziwa kangako. Uthi ke ukubonakala kweningi labesifazane kuloluhlu kakusho ukuthi ukhongolose ungabonakala uba nomengameli wesifazane ukuya phambili. Lokho kukodwa the fact ukuthi abantu besifazane ku-NEC baningi akusho ukuthi iqembu njengoba lingaka likulindela ukuthi libe nomholi wesifazane lidinga umholi whether umholi umuntu wesilisa noma umuntu wesifazane lokho akufanele kube i-reason why abantu bafana bavote when umuntu capable angibona ukuthi umama uWinnie Madikizela Mandela wayefuna ukuthi ahlonishwe ngenxa ukuthi wayeumuntu wesifazane I think wayefuna ukuthi inhlonipho wayefuna ngenxa yeqhaza adlala so uma udlala iqhaza lakho kumele ukuthi abantu bakhethe ukuthi uhole ngenxa yeqhaza ngenxa yobulili bakho so lokho kukodwa siyaqhakambisa phela ngoba siyakhumbula ukuthi abantu besifazane abawathola amathuba afanele njengabantu besilisa kodwa uma bebenikezwe amathuba afanayo kumele ukuthi badedelwe nabo bacompete baconteste khona kuzokwazi ukuthi sithole abantu abawungqo abantu abakwazi ukuthi sila sizosebenzela inhlangano yethu hayi ukuthi sila ngenxa yobulili bethu. Ey'ndabeni ze-KZNTV kube kuntombi khona Mvubu ngiseThekwini. Ake siye ngasezitolo sihlangabeza futhi masibuye. Asibingelele siphinde sikwamukele futhi ezindabeni zethu zosuku nazi esithi yizo ezihamba phambili. Isihluku elunywe yizinja zaze zambulala. Bahlomlile abanye abaseka UMKHIZE kanti ke bahlala ngobumnyama eMgungundlovu. Ubhekene nengadla umphakathi waseMgungundlovu njengoba usuhlala ngobumnyama isikhathi esiningi kulandela ke ukuqalwa kohlelo lokwehliswa umthamo wagesi yize ke kusaqhubeka ukucinywa kukagesi ngenhloso yokuwonga. Lolu ke uhlelo lokucima ugesi ngendlela efanayo neyakwa Eskom. Amaqembu aphikisayo asezwakalise ukungenami ngalokhu athi kumasipala uMsunduzi usebenzisa imali ngendlela engafanele. Ukwehliswa ke kumthamo wagesi kuphazamisa ukusebenza kwezinkantolo, amabhizinisi kanye nezakhamuzi nje zonkana. Ubhekene nobunzima umphakathi waseMgungundlovu
Njengoba inkampani ephehla ugesi kuleli u-Eskom eqalise uhlelo lokwehlisa umthamo wagesi olubizwa nge-load reduction. Umasipala uMsunduzi ukhiphe istatimende wathi unawo ushaqekile ngalokhu. Kanti amaqembu aphikisayo kulomkhandlu aphawulile ngalolu daba. Siyafisa kakhulu engathi u-Eskom ngasheshe usithole isixazululo kulolu daba ngoba lusishaya kakhulu njengamanje isikhathi se-festive yonke into iyashesha abantu babuyile nabasebenzayo basemakhaya so siyalimala kakhulu ziningi nezinto ekumele ngabe ziyenziwa njengoba kuyisikhathi se-festive abazijabulisayo abanemicimbi bayashayeka imingcwabo iyashayeka impilo nje iyama ikakhulukazi nje ngikhalisa ukuthi uhamba ne-network. Lokho kwenzeka ngesikhathi samaholide kaKhisimusi njengoba kusaqhubeka nocimicimi wenkampani yakwa-Eskom. Osomabhizinisi, izinkantolo kanye nezakhamizi zonkana ziphazamisekile ngalokhu. Ukuhamba kwagesi kusilimaza kakhulu siwumphakathi ngoba uma kuhamba ugesi impilo yonke iyama ngoba ikakhulukazi mawungekho ugesi network ayikho. Osomabhizinisi abaningi bayashayeka nathi njengalomphakathi impilo yethu iyama. Siyalimala kakhulu ngoba i-network sekwaba yiyona ndlela yokuphila, ugesi sekwaba yiyona ndlela yokuphila. Namhlanje izinkantolo ziphoqeleke ukuba zihlehlisa amacala ngenxa yokucima kwagesi. Ezindabeni ze1KZNTV ku-Ayanda Dube ngisemgungundlovu. Lo ukhulumela umnyango wezemfundo kulesifundazwe saKwaZulu-Natal uMuzi Mahlambi uthi umcimbi kaKhisimusi ohlelelwe izaguga ozoba sewembezi enkabeni esifundazwe mhla zingama-23 kuyephezulu kawuhlangene nomnyango wezemfundo. uMahlambi uthi ngungqongqoshe walomnyango uMbali Fraser ocele uxhaso kuzinhlaka ezahlukene ukuze athole imali yokwenza lo mcimbi. uMahlambi usho kanje ngemva kokuba ke iqembu le-IFP lizokwelise ukungenami lithi ke lifuna ukwazi ukuthi ke isukaphi imali yokwenza lo mcimbi. Lowo omele i-IFP ngaphansi komnyango wezemfundo kusishaya mthetho saKwaZulu-Natal uThembeni kaMadlopha Mthethwa uphonsele inselelo ungqongqoshe walomnyango kwelendlovukazi uMthaniya mayelana nomcimbi wezaguga ozobe usewembezi ngolwesihlanu lakusasa. uMadlopha Mthethwa uthi velaphi imali yokwenza umsebenzi oqondene nomnyango wokuthuthukiswa komphakathi ebesewenziwa umnyango wezemfundo. Siyazi ukuthi umnyango wezemfundo unengqinamba ezinkulu ekubhekana nenkece. Asinayo nje inkece yokukhokhela ama-security, ayakhala nje ama-security throughout the province. Asinayo futhi lena transport, ayikho futhi ama-assistant educator as we are talking. Izikole ezinye seloku zalimala ngoJuly azikalungiswa. Kuyasixaka ke ukuthi ibudget yokwenza lento iphume phi ngoba amalungu eshamthetho umsebenzi wethu ukuthi sibheke ukuthi inkece esuke ikhona eminyangweni yenza lokho ebudgetelwe khona yini. Asikaze ke sicoshe ngisho encane into yayithi kukhona ibudget kaKhisimusi. Kanti lowo ukhulumela umnyango wezemfundo kulesi sifundazwe uMuzi Mahlambi uthi lo mcimbi uhlelwe ngungqongqoshe ngesingaye kawuhlangene neze nomnyango. Ube sechaza nangokukhangisa lo mcimbi ezinkundleni zokuxhumana ngaphansi kwamakhasi alomnyango. Ngomhla ka-23 kuyiqiniso ukuthi ukhona umcimbi wezaguga laphana Escort owenziwe MEC in her personal capacity, not as the department. Obviously, because it is we see sebenzela MEC some support to MEC educational and political. Siyesenza ke I-poster ebiqhamisa lo ukuthi eqinisekisa ukuthi ngempela ukhona umcimbi ozoba khona nge-23 laphana eWembezi. Zonke izindleko ezikhona kulo mcimbi loyana zindleko uMEC ahambe wathola ama-sponsorships kuzona. Ezindabeni za1KZNTV kubika umqondisi Myeni eRichards Bay.
Bese kuphele iminyaka emibili indawo yokudlala abantwana iMoses Mabhida eThekwini ivaliwe njengoba ke yavalwa ngesikhathi kubhedwa iCovid-19 yasiphendulwa ke isikhungo sokugomela leli gciwane. Umnyango wezokungcebeleka nezamapaki kumasipala iTheku uthi yize iTheku ke lisematheni ngezindaba ezingazinhle kodwa ke ngeke futhi bayeke ukuqhubeka nokuvula izinto ezizothokozisa umphakathi kanye nezivakashi ezihambela leli dolobha. Igcina ivuliwe indawo yokudlala yabantwana iMoses Mabhida eThekwini eyavalwa ngesikhathi kubheduka igciwane le-COVID-19. Le ndawo yaphendulwa isikhungo sokugomela lo mkhuhlane. Kanti ophethe amapaki nezokungcebeleka kumasipala iTheku uthi abazali basebenzise le ndawo ukuze abantwana babe sendaweni ephephile. Le ndawo yayikade isetshenzelwa ukuthi ibe isite la okwakuthathwa khona imishanguzo ye-COVID ilekelela khona. Ivaliwe ke iminyaka emibili sikhona la eThekwini kwavalwa isikhathi eside. Ngaleso sikhathi ivaliwe ke kwenzeka izinto zokuthi ke kube khona nama-rust nokuphela kwezinye izinto ezinhle ezazenzeka kule park. Sitheke uma sekuphelile konke abaphathi nawo wonke nomasipala babona ukuthi kubalulekile ukuthi ivulwe ngoba yayusizo olukhulu ebantwaneni nasemphakathini wonke. Uyakwazi ukuthi ufike nabantwana bakho la ufike ubabeke bese uyayihlalela uyijilesele. Ube esethinta udaba lwama-swimming pool wathi ama-swimming pool amaningi avalwa ngesikhathi se-COVID-19 kanti lokho elungiswa kancane njengoba iningi lawo selivuliwe. Ama-swimming pool amaningi asevuliwe. Ngiyafisa ukuthi ngicacise namhlanje emphakathini ukuthi why ama-swimming pool amaningi ade ngasebenzi. I-swimming pool mawuke wayikhipha amanzi noma wayivala yangasebenzi isikhatshana iyafa izinto eziningi. So ngaleso sikhathi mawukuthi ena amanzi asela aba nolwembu nayo yonke into konakala kuyonakala futhi. Then ke kwenziwa ke imizamo yokuthi akususwe amanzi ukuze abantu bangaqhubeki bayobhukota. Ngasikhathi kwenzeka lokho ke manje sibuyela ke ekuthenini ke siyalungisa ke back. Siyawalungisa lawo maphuli siyawavula amanye aselungisiwe and konke lokho sikwenza ngebudget. Ongumphathi kumasipala iTheku uthi yize bakhahlamezwa izikhukhula ababengazilindele kodwa bakwazi ukusheshe babuyele esimeni ikakhulukazi ukubuyisa ugesi. Kanti namanje basaqhubeka nemizamo yokubuyisela iTheku endaweni yayilona. Uthi kubaphatha kabi ukuze ukuthi bayehluleka ukubuyisela izinto esimeni. It took us less than 72 hours to ensure that we restore electricity, water supply, and what have you. Obviously, in 6-7 months' time, we couldn't have brought the city back to where it was before, but because the amount of damage was so huge. But it escapes my mind how all of a sudden we lack meritocracy, we are failing, we epitomize poor leadership, both administratively and politically. We've let down the people of Durban, and so on. Ezindabeni ze1KZNTV kube kuzamando sicele ngiseThekwini. Ake siphinde futhi siye ngasezidolo. Asibingelele siphinde sikwamukele nazi izindaba esithi yizo ezihamba phambili osukwini lanamhlanje. Isihluku elunywe yizinja zaze zambulala. Bahlomlile abanye abaseka UMKHIZE kanti ke bahlala ngobumnyama eMgungundlovu. Ake sibheke ke engosini yezomnotho. Irandi lingu-17.14 maliqhathaniswa nedola laseMelika libe ngu-20.77 maliqhathaniswa nopondo waseBrithani libe ngu-18.24 maliqhathaniswa ne-euro lase-Europe kuthi ke igolide lona libe ngu-$1,814.76 i-ounce kuthi ke uwoyela ongahluziwe ube u-$82.20 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Isihlukene inhloko nesixhanti phakathi kweqembu iRichards Bay FC nobe ngumgadli kuleli qembu uMichael Gumede obeseke ebuya okwesibili kuleli qembu ngasekuqaleni kwesizini ka-2022-2023. uGumede ubuye kuleli qembu emva kokuba inkontileka yakhe ingavuselelelwanga kwiLamontville Golden Arrows njengoba ke wahamba kwiBay FC isekwimotsepe Foundation Championship okuyilapho owayehlohla khona amagoli amqoka.
Ubengaconsike phansi kubalandeli kusukela ekwithanda Royal Zulu kodwa izinto ke zimphikile kwiNatal Rich Boys esebuyela okwesibili isikwiligi ye-DStv Premiership. Ake sibheke isimo sezulu. KZN ngake siphathele kona osukwini lanamhlanje sihlangabeze futhi ngokuzayo.